Awusumuhle kanjena, mina sengivele ngadideka. Uyazi usuvele wayinhloko, sekuthi nje angivele wenzani kanti kusasa sizivele sishade. Hawu hey, yazi mina bengisathi phela mina ngizoncoma wena kahle kahle, ngithi kube yimina oncoma wena. Ukambe. Eh. Ngoba mina ngizwa sengikuthanda. Ey, kodwa ngathi uwena kufanele usho lawo magama. Mana, kodwa phela befana yacatshangwa yimina, manje ngathi uyangicabangela. Nakhu sengigijima. Ya, sesewagagameleka, ngathi Hayi, hayi, uyawagagameleka. hayi. Uyabona udala emvunulo yakho, sekungathi nje ungavele uhambise ibizo. Cha, manje angithi Ungembese. Mina ukuthi manje sesihlangana phela endleleni, bengithi sofike sikhulume kahle lapha kumcimbi esiyakuwona. Emcimbini, sengithi mina kanti kulindweni unyuye yini? Asivele nje siyiqede manje le ndaba. Ukuthi kube njani ke? Ngathi phela sisaqala ukuhlangana namhlanje, bengisafuna ukuhlola Hawu, nje. kanti wena uyasindwa yini? Oh, phela vele u-1 plus 1 umayibuthi. Ayi, Mina kodwa bengithi manje nje asivele siphoqozane nje, kukhulunywa indaba ukuthi ke siqedile manje. Mana-ke, kodwa manje inkinga manje, ntokazi, ngathi mina kufanele ngikhulume lowo mazwi kuwena, uyabona, ngoba manje ngathi mina engaqale ngakukhulumisa lapha la Nakho phela Facebook. ungasasho wena, usulinde ilokhunjani. Ehhe. Ulinde umcimbi manje, sukungathi kukhanyiswa ikhandlela. Awe. Prime umuntu uthola ukuthi umfana umvakashele. Ubhizi lokho ekuluma endlebeni, hayi bo, ngena odabeni, angizelanga mina ukuzolunywa indlebe la. Manje kanti, oh, hey, wena kanti awuvuka ukuthi mhlawumbe sisazokwazana, ukuthi umuntu othanda izinto ey'kanjani? Asazane nje endlini. Wawufuna sendlini? Sheshe, yebo. Sheshe. Khona namhlanje noma? Awu, kanti kunani kona kwayi namhlanje? Kunani? Cha, ngeke ngikwenze lutho. Uyolala nje nami ngilala. Oh, ufuna siyolala? Hayi, ukulala lokho kwembatha. Ukulala lokhu uthi ulala ohlangothini lwakho, nami ngilala ohlangothini lwami. Wena ufuna ukuthi sisheshe sazane. Ngoba phela ila umuntu omazi kangcono, sengidedele nami, sengiyikhiphile ney'khwama zamabele. Yila-ke uzongazi khona sengisusile ney'nkophe nakho konke, ungibone ukuthi ungakwazi yini ukuphilisana nami. Singathi sobuye sikhuluma mhlawumbe uma ungangibeka la, ngizodonsa ngey'nyawo mina, soficana phambili emcimbini, yabona. Manje ke ukuthi Wena manje sengibuka kanti wena Hayi, ukuthi manje ngibuka lento ukuthi manje kusamele ngicabange kahle ngale nto manje, athi intokazi ngigijimela phambili ufuna kakhulu. Ukucabanga. Hayi, kahle kahle ukuthi context afele nami ngilungise kahle la. Ngizwa ngathi ngiphethwe yisisu. Ngathi ngiphethwe yisisu, angehle. Angehle.